product, or you are a true reflection of your altar. Ubona umuntu successful noma umuntu one financial breakthrough noma umuntu okubuye ngathi izinto ziyamvuna noma ziyamvuma, it's because of i-altar lakhe. Irrespective ukuthi i-altar lobumnyama noma i-altar likaNkulunkulu, kodwa it's because of what? Of i-altar lakhe. I-attitude oya ngayo kwi-altar lakho inomthelela sesimo sempilo yakho nje, your well-being. Kunezifo bazalwane noma kunezimo ongeke uzuzinqobe ngemthandazo, ngefasting nokuthi uhambe intaba. Khona izinto eqaqwa kwi-altar, kunezinto futhi ezireceivewa kwi-altar, kunezinto ezamkelwa kwi-altar. Kunabantu abangamkhonza uNkulunkulu wethu lo namandla kakhulu, abakhonza abanye uNkulunkulu, but their attitude toward their altar linomthelela kwimpilo abasuke benjani bekuyo noma bayiyo.